Tikoloshe. Safuna ukutya imali yam futhi. Unobuqhophololo wena. Ndikuthini? Yima, oh, hlisa umoya, hlisa umoya. Sumqhela wena. Sumqhela wena. Sumqhela wena. Ndiyaxolisa. Andifuni into ekudibanisa nam. Yiba kude nam. Wemangasiqaqa yazi la ngiyacabanga. Ngicabanga indaba kaThando lethu. Ukuthi theni? Wena mama kahle kahle uke nje umnike nje umuntu ithuba akhulume ngaphandle kokuthi umqinisele ubuso. Ndibuzile ukuthi itheni le ndaba kaThando lwethu. Phela mina into engifuna ukuyitsho ngothando lwethu kuwukuthi uthando lwethu njengamanje la behlala khona kumele abuye ukuze ezokwazi ukuthi azofunda into esizenza la ekhaya. Uthi kutheni? Uma ukuthi-ke uthando lwethu ufuna ebuyile, kuzomele nokuthi usixaxake abuye la ekhaya ukuze noma azoziphilela kamnandi. Enye ngiyenzekile ukuphikisana nawe. Uzokusela into eyodwa nje ukuthi kube uthando lwethu la. Angifuni umane ngiphikisana nawe. Ngimile-ke nje lapho futhi angidluli. Hello mntakama. Bekumnandi mntana. Akabuye ematorhweni wakhe. Hayi kodwa sengamaxesha wakhe ngoku uyabuya. Danko. Manje nonke nilala la? Ubhuti ubuya nini? Kona mina ngizolala ngiphi la? Khuluma myeke uzoba right. Bani? Uthini? Uyambona ukuthi uThando seyesigezile kanjani nje? Ugeze wathini lapha? Ey, asixoxe. Ngoba nofuna nje uthando lwethu akaphinde lapho ebekhona futhi. Akwazi phela uthando lwethu ukuthi aphinde lapho ekade ekhona. Uthando lwethu unyaka wakhe vele lo unyaka wakhe wokugcina lo. Manje noma kuwukuthi uthi akaphinde phawula akaphinde into yokuba ubani. Manje uzomvumela usisi wakho ukuthi asidelele kanje nomkhulu? Ayo bhuti Sakhele ngikhona yonke le nto eniyikhulumayo ngiyayizwa. Hayi uthando ngizayilungisa le nto le. Kona kona baba andimazi ngubisi waphi lo mntu ngoba uyasiphazamisa ngoku. Bekumnandi kanjani ngoku engekho? Hayi ngoba nje wena baby uyakuthanda ukuzula. Sizobe sesizibusisa thina ke. Hayi scam. Eh kodwa ngichaza nawe. Indlela endikuthanda ngakhona asoze ndibe nto mani ngaphandle kwakho. Hayi. Uyayibona ke le songixelela yona? Yintsomi. Khame ndivuke ndihambe ndiyohlamba ndisoke ndiphele ndiphele. Yabona mntanami ngitshele mina. Ngake ngenza isimanga, eh. Ngenza isimanga. Shothi ngelinye ilanga lo makarabha yinto sokwenzile lo makarabha lo. Loweke. Kusho ukuthi ngithe ngithi ngiyangena kwelinye ihlathi lapha. Kwavane kwaqhamuka inyoka. Ayi, Athi ukuthi ifike vele ngihleli ngimgumbheni ngivuthiwe. Ithe mayi athi qho ngaphezulu. Athi qho ngaphezulu. Abathi ukuthi umakarabha uyasebenza. Athi ngivuthiwe mnganami. Ayi, ayi uphinde inyoka le yasongelana. Yasongelana. Angayi. Ngayibulala ngesibhakela. Yabona ngoku lo nyoka le mfana ngayithatha lo nyoka le ngayisa kwinyanga komhlaba yalini. Ingathi ndake Hayi, ingathi ndake ndeva neqhinga lakho ubana nguwe lo wabulala inja Ah, nako. Kuthiwa wayikazula. Hayi, yabona manje. Andithi uye wathi uthi wena. Hayi, a-a, lethi makara, lethi makara mamela. Thina phela sinabafana. Ile kamakhelwane khala umkholongwane ngiyokhalisa lapha endlini. Usungangibukela-ke ngawo. Hamba kanjani? Wenzani la baba? Wenzani lana? Hawu. Usuze nokusuza baba. Awu. Usuzeleni? Angisuzanga. Futhi ke ngabe ukuthi angisuzile vele ngihlale ngedwa la endlini akho muntu. Manje uthi suza. Oh man, man. Ngakhumbula something. Woza selapha embhedeni ngikutshela something. Ngikutshela something. Eyenzekile. Phela ngiyadlula la kamakhelwane. Ba, ba, ba. Ngithi ngiyasho ngithi yabona ngaphakathi. Hayi, ziyabuya. Ngithe ngithi ngiyeva sokukhala umkhungwane. Ngasho ngathi eyi ngoba vele nami kade ngicina. Ake ngize la kumama. Ayi, angithi nje nami kancane. Ke ngoku wena uthi ngiyalala nawe. Awu. Ungcole kanje ungafuni nokuhlamba. Awu. Kusho ukuthi phela ngangisekela mahhala-ke mina. Kwakona nje phela kunini wagcina nokunginika lokho. Ngiyazwana nobhuti wakho. Sazwana wa? Uma ngabe nizwana, angakwazi ukuthathela unkosikazi wakho. Ngeke aze ayenze le nto mkhulu usofuna usiqhathe naye. And okunye nakho yabona lezi ndaba ezabantu abadala. Uzukhulu. Wasuhamba pho, uyaphi? Eh, angihambe nami ngizele emsebenzini. Awubambi nawe la. Okay. Hey, noko uzamile kule game nakasixaxa. Kwenza yini lento ukuthi uthisha kulesikole kodwa iy'ngane zakhe zifunda ngama-public school. Kusho ukuthi lento abayenza bayabona ukuthi ayikho. Ikhona. Kwakwenziwa yini? Ngamagama. Kana mfethu ngiqinisile. Wakwayibona phi ingane kathisha ifunda la kufundisa khona uma wayo. Asike siyithathe ngolu hlobo. Uyaqaphela ukuthi uma uzofundisa apho ingane yakho ifunda khona, iphinde izokwazi ukukukhalela loo ngane yakho izokufundekela. So babaleka loo nto. Okay ke. Uma bengazisi kuma-public school, kusho ukuthi lento abayenzayo ayikho. Bayabona ukuthi badlala ngey'ngane zabo. Bengaze ngiyiqaphele, kusho ukuthi kwabona la bantu laba into abayifundisayo ayikho. Hhayi ngeke. Ubuyicabange le nto. Nakasixaka wena namampuga akho. Yabo? Nalamampuga akho. Ngempela mfethu. Yima ke. Uzama ukuthi Lo ngithiwa ngubalekani ilandi nje. Lo ngithiwa ngubalekani ilandi nje mfethu. Awu, kanti unjani lo muntu? Wena une-attitude wena, kudala ndayibona futhi le nto yakho. Awu, i-attitude yani ngoba ilandi nje ngoku sisebenza nangelandi. Okokuqala kwaphezulu ubungekho wena. Awuripotanga futhi Kukade kade kune-emergency ebeyenza ukuthi ngingabikho emsebenzini. Waripota kubani? Uripote kubani? Futhi kungcono ungihambele kwalapha emsebenzini. Awu, kanjalo nje. Imali yami ke yona. Hayi ke. Ewe kaloku into eyaziyo leyo. Imali iza kuqala kodwa umsebenzi wona dololo. Umntu uzoxa ethanda emsebenzini kodwa uzondibuza indaba yemali yakho. Awu. Usalele? Sure. Yo. Sure. Sekusile mfundini. Ah, bebasiphinda kabipho kubona nokugeza. Ngxaki asanangomso mfundini angeke yolo. Iintsuku aziphelanga mos. Yho. Hayi wena guys, akuyiyo le nto icingayo. Ukuthi nje kuye kwangabikho space la. Ngase ndibona uba ndizoqhuba la. Baba yazi. Yeka lezo mpahla Thando. Ziyeke. Hayi umakoti, kwenzakale ngobhusakhele namhlanje wanje. Baba kahle kahle uqonde? Ngiqondeni? Ngiqonde lokhu okuqondile nawe. Shuthi mahambe yile ekhaya. Bengicabanga uzofika vele mina songasekho sowuthuthile. Baba. Ya, futhi ngifuna ukuyeka nanto ongibiza ngobaba. Igama lami nguSakhele mina. Engathi-ke uyakhohlwa ukuthi uyawazanisa omunye umuntu likhona. Manje nawe usufuna ukuzala lo wakho? Angisho njalo baba. Uthini? Tikoloshi. Safuna uzotya imali yam futhi. Unobuqhophololo wena. Ndikuthini? Yima, wo, hlisa umoya, hlisa umoya. Sumqhela wena, sumqhela wena, sumqhela wena. Wena vele ndiza kubulala wena. Hlisa umoya. Lo mthomo uzandinika imali yam. Cela umame. Uzandinika imali yam. Cela umame la thethe, hlisa umoya. Hlisa umoya. Thetha wena. Hlisa umoya. Ukuze ndithe ndiyaxolisa. Yima. Ndakubulala wena. Nangu lo thathile iimpahla zikatata, ziimpahla zikatata ezo zothulela ecingweni, ziimpahla zikatata ezo. Hayi kanti sisibotshwa nale nto. Sowubotshiwe wena. Ndixakiwe ukunxiba iimpahla ezingaka. Hayi indaba yakho. Iimpahla zikatata vele ezi, ndifuna iimpahla zatata zisapha, ndifuna iimpahla zatata, Hayi iimpahla zikatata ezi. salani. Iimpahla zikatata ezi. Khulula iimpahla zikatata, zikhulule, zikhulule, ndiyazifuna zisapha ngoku. Xa ungazikhululi ndizomxelela utata, ndizomxelela zikhulule ngoku ndiyazifuna, ndiyazifuna iimpahla zikatata, ndiyazifuna. Amaqhuzu akhe nebhlukhwe yakhe ndiyazifuna, khulula ngoku. Ah, khathi ndivele ndimke ndiyoxelela utata, ndiyamka ndiyoxelela utata.